kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa. Sanamukela ku Solomoya TV nomkhulu Mazibuko. Siyacela abantu benkosi ukuthi iqhubekani subscribe ni share ni like. Sayibona i-channel iyakhula. Mkhulu sembhekisa kuwe. Ngicela ukwazi isihloko sanamhlanje ukhuluma ngosiko nesiko. Yebo. Mina ngwazi umehluko ukutshela iqiniso. Kimi nje kuyinto eyodwa. Yebo. Mhlambe ke ngiqonde kulento yomkhuba. Yebo. Usiko leli selumkhubo. Ngoba esiXhoseni kukhona into okuthiwa isiko nesithethe. Yebo. Yabo izinto ezingafani lezo. So usiko nesiko ngizocela ucacise mkhulu kodwa mkhulu ngaphambi kwaloko mkhulu ngiyazi ukuthi utholakala endaweni sokunendawo entsho utholakala kuye eKapa. Bengicela ne-report yembiza iPhoenix ukuthi ithini update abantu abayithathile ibaphethe kanjani mkhulu. Ubulise kodwa kuqala mkhulu uzongena esihlokweni emva kwaloko uqeda uzositshela ngembiza iPhoenix. Hayi siyabingelela ku Solomoya TV. iSolomoya isinika izihloko ezinohlonza ngendlela esibona abantu bekhomenta ngayo, bephendula ngayo, besondela ngayo, befuna ukuzozwa eduze ukuthi lo muntu lento ayikhulumayo uyayazi yini. Singakuthola lokusha, singafunda nokuthini. Kuyohamba ke sivula isikole thina abantu bangaphansi kweSolomoya TV. Kuyohamba sivula isikole, masivula isikole sifundisa abantu ngezinto esizaziyo ehamba neimpilo zethu, ehamba nobuntu bethu. Kuyohamba sivula isikole nabafowethu esinabo kulolu hambo lukamoya noma kuSolomoya. Ngoba iSolomoya ilethu sinesigungu seSolomoya la. Sinesigungu seSolomoya lapho ngokuhluka komsebenzi wezinto esizenza ngaphansi kwale channel. Sizama nje ukuthi zonke izinto sikwazi ukubambana, sikwazi ukutholana ngokuhluka kweinhlanga zethu ukuze sikwazi ukuthi sithole ukuthi abeSuthu benza kanjani. Yini usiko lwabo? Yini isiko labo? Yebo. Kodwa ke isiko liyalihambe nomoya, lihamba nobuntu isiko. Akwesibuye lapha sibambe na iPhoenix qa. Na iPhoenix lembiza le isiza kakhulu esibelethweni, esinyeni, ezinsweni. Kwabanye ke isebenza ngokuhlukile ngoba makubuya impendulo noma ama report ngayo. Abanye bakutshela lokho, bakutshene ngendiki ukuthi uthele lebusuku watshenwa ngendiki ukuthi ihlanze indiki. Abanye bathi ibaqedela ukulamba. Umuntu ezwe ngathi mayiphuzile unamandla. Iklina negazi kwabanye ikhuphula amasosha. Bakhuluma into eziningi abantu. Mina ke ngangazi ukuthi nje iyolapha izinso, ilapha isibeletho, ilapha isinye. Iyolapha izinso, ilapha isibeletho, ilapha isinye. Ingabe unenkinga yokubleed ungaqedi uyayithola lembizi izokuhlanza. Ingabe unenkinga yeyilonda esinyeni noma esibelethweni iyaclean. Ingabe unenkinga yezinso iyakusiza. Mina ngazi kanjalo isakaze sanginika sangitshena kanjalo. Kodwa manje mayibuya ama report yenza into ezihlukile kubantu. Okuceka ngokusobala ukuthi asiguli ngokufana. Abanye bezwa kubhlungu la esibelethweni noma esinyeni noma einsweni lapha ngoba indoda kuba bhlungu la. Indoda osifazane babhlungu la. Kuyodonsa kuyoshaya enkabeni phezulu. Ngoba inkaba iluxhumano olukhulu phakathi kwengane nomama. Manje uma ingane ihlala esibelethweni okusho ukuthi iqhamuke enkabeni ngani. Iqhamuke enkabeni. Kodwa lijulile leyo engiyishona. Manje lesanga sangitshena sathi kunekhensa esibeletho. Thola lembiza le noma uthole lezi impande bese uhamba wenzela abantu basinde ngoba bahlushwa izilonda nokopha okungapheli.
iPhoenix ke le ithole nawo ungakayitholi mhlawumbe izokusiza kulesi sigulo sesinye nesibeletho nezinto esikuhluphayo nobuhlungu nje obuba lapho okhalweni lakho iyasiza kakhulu ngoba kubuya ama report ahlukene ngalembiza kubantu abahlukene. Siyabonga iPhoenix le sizoqhubeka ke manje nesihloko sethu. Isihloko sethu yisiko nosiko. Yisiko impilo usiko impilo. Yisiko impilo usiko impilo. Hey uthini manje umuntu? Yisiko nosiko. Uthela uDlomo uthe kukhona isiko nesithethe kubo kwaXhosa. Kunani? Kunesiko, isiko nesithethe. Mhlambe uma ngikhuluma la izohambelana lento ngoba singabantu. Ngoba singabantu. Awasibuyeke size la usiko yisiko. Yisiko nosiko. Yini isiko? Isiko umkhubo omuhle wokuqoqa isizwe. Isiko umkhuba owenziwa amakhehla ewenzela ukubuyisa isizwe. Umkhuba omuhle owenzelwa abantu ukubuyisa isizwe nokushaya umthetho ozophilisa esizweni. Yisiko lelo. Okusho ukuthi isiko akusilo lohlango lodwa. Isiko elethu sonke. Ingakho kulusiko impilo. Ngoba isiko impilo likutshela ukuthi kwenziwa yiwo wonke umuntu ophilayo. Ungaphika ke mawufuna ukuphika. Kodwa mina ngikutshela ngento eyodwa. Awasibuye la. SinomXhosa, sinomZulu, sinomSwati. UmXhosa uzalwa ubaba nomama. UmZulu uzalwa ubaba nomama. UmSwati uzalwa ubaba nomama. UmSuthu uzalwa ubaba nomama. Ubani onento ehlukile la? Onento ehlukile nje kulabo bantu ekuzalekeni kwakhe. Ubani onento ehlukile? Angithi uyayibona manje ukuthi kahle kahle isiko impilo elethu sonke lingena ngaphansi kwani kwabantu kwesintu isiko impilo. Kwenzakalani ke lapha esiko empilweni la? Uthola izingane zenzelwa umhlonyana mhlawumbe kwaXhosa bakubiza ngontonjana nabeSuthu banalo igama labo ngendlela abakwenza ngayo kodwa kwenziwa yithi sonke. Uthola ukuthi ke abantu sebesemadolobheni bathina siyenzi leyo nto ebeSuthwini. Unamanga uma engahlehla abuyele emuva emakhaya ezalukazini namakhehla akudala bazofika bamtshela ukuthi ingane yayikhuliswa kanjani mayiphume ebunganeni iyokwenzani iya engene kuntombini iqala iqhuma igazi lokuqala. Owesilisa wenza njani bayethomba naye? Wenziwa njani? Yisiko yinto esifaka sonke, yinto esiyenza sisonke. Singayenza ngendlela ezihlukene kodwa senza into enjani eyodwa. Yisiko lelo. Yisiko lelo. Angazi ke ukuthi ungakhuluma uthini wena ngokwakho kodwa mina ngikutshela ngesiko. Sibuye sizokwenza umzekelo futhi ngelobolo. Ilobolo khona lapho kwakubalwa khona amatshe, khona lapho kwenzwani kodwa into ebalekile ukuganana. Into ebalekile ukwakha ubuhlobo. Sizokwakha isihlobo esihle.
sizokwakha isihlobo esihle into ebalekile yini ukuganana bese ubuya kuzongitshela ukuthi abesuthu bona bahlanganisa ithongo amaZulu awahlanganisa ithongo amaXhosa awahlanganisa ithongo angikhulumi ukuthi ahlanganisa kanjani mina ngikhuluma ngokuhlanganisa yini ithonga la kubo wentombi nensizwa ithonga la kubo wentombi nensizwa uma befuna ukukhanda yini ubuhlobo omnjani obuhle sikhuluma ngesintu lapha sikhuluma ngesiko ukuthi yini isiko njengoba ngishilo ngingumZulu mina ungumSuthu wena unguMpedi wena okay ke ngingumZulu mina nginobaba nomama nginomkhulu nogogo nginokhokho nokhokhokazi uhamba ngegaba zibe 3 ukusuka kuwe 4 nangu nomSuthu unobaba nomama unogogo nomkhulu unokhokho nokhokhokazi ihluke phi lento yipi la ihluke khona ihluke ikuphi la behluke khona ngoba mina ngifuna ukuyiqondisa lento ukuthi lento izohamba ngobuthathu bayo izohamba ngendiki ngendawo ngenono kodwa mangakubeka kanjalo nizosuke nibone ngathi ngifuna ukuyifaka kwezomoya kanti isiko isintu nomoya into eyodwa leyo into eyodwa leyo itshena ngokusobala ukuthi siyinto eyodwa siyintonye simuntu munye sisintu sinye itshena leyo nto leyo ngoba ngishona ukuthi ngizosuke ngingene kwenye ilokhuzana itopic ehamba nelobolo kanti sike sayithinta kodwa ke ngingathinta nje kancane kufana nelobolo ilobolo ngokwesintu ngokwesiko lithathu kanjani na likhokhela umama nezangazi zala ekhaya eyiphethe lo mntwana njengoba eyogana ngoba kagani yedwa mayiyogana uma ke umZulu noma umXhosa awunazi izalikazi oyogana nazo awunayo umama oyogana naye njalo okuzalile okhishelwa inkomo unaye yini kanti ehlukile lapha esikweni esintwini yini ehlukile la nomoya ngoba nomoya uyangena la uma seqala kuthiwa umbedwe izalikazi uhamba nezalikazi uyogana nazo sekukhulunywa ngabantu banjani bakamoya lapha akusakhulunywa ngezalikazi nje ngeke uphume nezalikazi la uhamba uyogana nazo kodwa kukhulunywa ngezalikazi enjani ezisemfihlweni ezembethe bani lo mntwana wentombazana oyapi oyogana uyoganani le yansizwa noma le yandoda yakhe embethwa amakhehla nayo mina ngazi ukuthi nihlukanisa kanjani lento angazi ukuthi nihlukanisa kanjani ngifuna ukuthi niyiqonde hayi ngenkani nizoyiqonda yona ngoba kufanele ukuthi umuntu owelaphayo nowelapha umoya into ikwazi ukubanjwa umuntu esithi akabizelwe noma akanasi isipho sokuboniswa ngokukamoya iphindi izobanjwa umuntu onomoya ayizwe moyikhuluma ngoba into eyiqiniso iyayithola indawo isiko leli engikhuluma ngalo sithe sikhuluma ngesiko nosiko isiko elethu sonke isiko li-applywa yiwo wonke umuntu bese izinto zenzeka kanje ukhokhela umama ukhokhela ubaba bese kuzokhokhela amathonga azozala lezi ingane kulo muntu wesifazane noma kulo muntu wesifazane nowesilisa angazi ukuthi nifuna ukuthini ukhokhela umama inkomo yokugada ingane yakhe ukuthi igcine ilitshitshi sisho njalo evidweni yelobolo ukhokhela ini
asikisi umama ukuthi ingane yakhe uyifice isaphelele izalukazi zikwazile ukuyiphatha yazi yathula umyeni inkomo kaMama le kuzokhokhela ubaba ukuthi uyavuma namakhehla amembethe ukuthi lengane ihambe yogana uyavuma nengane yakhe bese kuzoba ukukhokhela uyithonga eliyonika lo yamntwana abantwana eliyonika laba abantwana ngelithonga leli lenkomo yesithathu lezi ezu11 ke athina amagamazo lezi ezu11 khuluma inkomo ezu11 manje ezabe kwayo amagama lezo inkomo athi mhlambe nina ngangitshena kangcono ukuthi lezo nkomo lezo zinamaphi amagama la zinamaphi amagama la zinamaphi imaphi amagama ziyofika ku11 ngoba sizobuya futhi uma sikhulume lobolweni sizoyiveza lena yes4 kube amagumba amanomhlaba kube uwe nezingane zakwenu noma nezingane zasegcekeni kube ubaba nomama kube umkhulu nogogo kube ukhokho nokhokhokazi amagumba amanomhlaba bane laba bantu uyabona ukuthi isiko linto eyodwa lihluke kumuntu ahluke ngalutho noma ungaba umSuthu noma ungaba uMpedi noma ungaba uMndebele noma ungaba umhlangane noma ungaba yini mawumnyama unabantu bakini ohamba nabo isiko lilodwa ungahamba umhlaba wonke kumuntu omnyama isiko lilodwa ngoba akehle esihlahleni ngoba nasi isihlahla sizalwa imbewu sinobuthathu baso ingakho kuthiwa i3 manje kufanele ukuthi uqonde ukuthi isiko elethu sonke uthini Dlomo ngiyakuzwa ke mkhulu bese ngifuna ugcizelele ke kulento yesiko nosiko yebo umehluko mhlambe sowigoqa mkhulu ukuzicacisa ukuthi umehluko uba kuphi njengoba socacisile la ukuthi cha lokhu indlela yethu yabantu bonke kukuphi ke la ifike ihluke khona ke mkhulu la kuthiwe ke sokuwumkhuba wala ekhaya indlela yethu yebo noma umkhuba wesizwe esithile yebo ngokuhluka kwethu yebo ke sesikhuluma ke manje ngosiko isiko ade sikhuluma ngalo sikhuluma ngani manje ngosiko usiko lomkhuba usiko liwumkhuba wesizwe esithile wesigodi esithile wegceke elithile usiko thina kwaMbomvu sinqoma umunwe obani labonga ubani thina kwaMbomvu sinqoma umunwe ingqithi ngesixhosa amaXhosa yenza abathembu kakhulu yebo banquma umunwe bathi benza ingqithi nayo bayithatha iyongcwatshe lapha angidwezwa ke sakhuluma ngosiko ke manje khulunywa ngomkhuba ke ongesiyo into yawo wonke ini umuntu ufanele ukuthi niyiqonde lento ayihambi namoya ihamba negazi nomsamo kuphela abanye bayaphaza yebo thina sithi ukucaba abanye bayacaba yebo abanye bavula indlebe yebo bakhehle sinezibhehane abantu okuthiwa zibhehane laba bamabhayi laba bezindlebe ezingathi zizintambo yithe gogo kumantsonga namandebele uthola benamathathu benza amachasha yebo kuhluka ngokuhluka yebo mina mkhulu into engifuna ukuyazi ukuthi ke kulento yomkhuba ngoba lento yedlozi ingena la ekutheni thina la ekhaya amadlozi ala ekhaya afuna ukuthi kwenziwe kanje ngabe mawoso wenza umsebenzi manje uwenzela amadlozi ngokwesiko njengobusho kubalekile ukuthi uwenze njengomkhuba awukwazi ukuthi lo mkhuba ushintshe kancane kumele wenze noma ngabe likhona icala emadlozini ukuthi wena lo mkhuba owenziwa la uye wawushintsha makumele uhlabe imbuzi ngoba ngeke ngibone amanye amabhaca le mabehlinza
ukuthi bashiya isikhumba la Yeah. kube yinyama abazoyithatha bayibeke emsamo yebo yesifuba esifuba ngabe mhlambe nathi senza kanjalo emadlozini mkhulu ngoba kunomehluko phakathi kwethonga nedlozi nedlozi yeah so ungasenzanga lese wenzile wangashile isikhumba likhona icala yiko ibalekile lento yesiko nosiko selikhona na icala ukuthi lo mkhuba awusawenzanga ngalendlela owenziwa ngayo la ekhaya abanye uzozo sebekhuluma bodwa eceleni ukuthi umbonile akayenzanga lento ayibusisekanga lento bekenza ngoba la ekhaya sesisifu inyama esifuba la noma sithatha utshwala obomvu yena ngibone sebenzisa obumhlophe njalo ngabe likhona icala ke emadlozini mkhulu so uthathe lo mkhuba lo obo so ukhona like wona so ushintshile hey yazi ukuthi isishayile thina lento kakhulu ngoba idale ukuthi abelungu bakwazi ukungena kalula kithi phakathi kwethu lento yosiko usiko lwenze abelungu bangena kalula ngoba basifice vele sixabana sibanga leyo nto le ukuthi mina ngumsuthu mina ngizenzela ngendlela yani yabesuthu mina ngumZulu mina ngizenzela ngendlela yani yamaZulu mina ngumpeli mina akusesona isinto leso akuselona isiko lelo sekulusiko ukuthi wena sawuphuma eceleni sithi singabantu sonke kodwa manje wena uzenzela ini okwakho usuthi wena ngokwami ngokwakithi umoya ukho njalo umoya nje ukho njalo umoya awukho njalo sizoze sambe size sifike nalapha ekuthenini uthiwa iziko lesigodlo Angini uyabona manje umoya ukho njalo manje ukuthi leyo nto yesigodlo sakho leso ayisi umkhuba ihambelana nomoya umoya umukela wonke umuntu awuna kuphuma eceleni ukuthi manje mina esigodlweni sami kwenziwa kanje awamamathonga akusuke ngesiwa amathonga lawo enakhe idlozi noma leyo moya omubi owenzelayo ayithonga ngoba mazokhuluma ngethonga ukhuluma ngomuntu kamoya ophile emoyeni ongasena grudge ongasabamba imaqhubu ongasakwazi ukona usazi iqiniso qha lo muntu lo ukutshena ngesintu lo muntu lo kodwa uma uzomtshela ukuthi elami idlozi ukhuluma ngomkhuba lo ngoba idlozi liumoya omubi ukhuluma ngomkhuba yilo usiko yinto eyenziwa kulelo gceke yinto eyenziwa yileso sizwe noma yileso sibongo noma yileso sigodi ukuthi thina esigodini sakithi kuba kanje egcekeni lakithi kuba kanje okhokho babenza kanje ngizophendula ke lo mbuzo kaDlomo ngoba ethi yena kuphoqelekile na kuyaba nesiqalekiso kungabi nesibusiso uma ungakwenzanga lokho kuthiwa kwenziwa la ekhaya yebo khona kungaba nenkinga uma kuyikuthi wenzela lo muntu owayejwayele ukukwenza ngoba kuzofanele ukuthi mawukushintsha umbikele ngoba umkhubu uyakwazi ukwenzani ukushintsheka uma uzokwenza ushintsho uyambikela phela lo mnikazi wale yanto ayeqalile umnikazi walomkhuba enjani ayewuqalile kufana ngisho ungafika umkhulu wakho ayiphatha isilwane noma ukhokho wakho ayiphatha isilwane mawusufuna ukusikhipha uqonda kuya ngqo umnikazi waso umbuzo ukuthi wayesifake kanjani wayesilandeleni kwakwenze njani samsizaphi sonaphi ngoba sibona sihlupheka nje la ekhaya angini uyayibona okusho ukuthi usiko lumkhuba isiko liyimpilo liyisintu liumoya angazi noma uyangithola ayizwa iyazwakala mkhulu yazi mawucacisa kanje lento yomkhuba inkinga mkhulu ngoba yiyo lento elimaza abantu yebo ngendlela yokuthi
entwaseni sokubiza into ezingaka uthola intwaso seyidlula ngale 80,000 Yebo. kufuneka ama case angaka otshwala kufuneka utshwala obomvu izembatho kuyembathiswa nazingubo zimpahla kuyashintshwa hogoloko amaphezulu awusazi ukuthi uyabona and then umuntu ayenze yonke lento make eqeda akasebenzi ayicacanga Hayi. wathengile ama case ayi 100 otshwala umkhuba ufuna ukugobela and uthola ukuthi mangaba kazenzi lezo zinto angeke kuthiwa umsebenzi awuphelelanga awuhambanga kahle Awuhambanga. mina ngisebenza kanje kanti yini lento yenzayo umoya noma khona into ompha yona lo muntu uyayibona lento ngoba phela umoya uhamba nesintu umoya uhamba nobuntu yeah inkinga yami inkulu nalento yalemikhuba i-costly imali eningi qedile uedwa izinto eziningi ezingenamsebenzi ezingenako ukwenza yiyo phela lento ethi ke dlomo bethi abantu bahambe sebethi mina ngilifuni idlozi ngoba idlozi lihlatshelwa njalo ine cost lento le ngoba inemfihlo ethile inengodlo inemfihlo ethile ukuthi abanitsheni iqiniso ukuthi lapha kwenzakalani uma bengantsheni iqiniso ningakwazi ukuyishintsha ingahambi ngaleyo ndlela ingakho uthola abanye sebebalekela emasontweni abalekela esontweni ngoba uyabona ukuthi kwenza izinto azenzeki kudingeka imbuzi amandla wekho kudingeka inkomo amandla wekho kodwa lo muntu uyagula udinga ukwenziwa lo muntu ukuhlanjulula udinga ukuphila udinga ukuphila lokho akukhosi imali akhosi impela nje impela lapho akhosi imali yebo khona sesiphila esikhathini semali kodwa lokho umuntu efike egule engenalutho uzofuna 100 umyakazi afe akusikho ubuntu lobo sekumkhuba wakho ukuthi wena la ekhaya awusondeli nje ungayiphethe imali yakho uyayizwa manje le nto le ngiyagula ke mina sekufanele ukuthi ngenze njalo ngife ngoba mina ngikwazi ukufinyelela kuwe bese uzothi kumele ngidlule kuma bodyguard kuze ngifike kuwe amakhulu angaka hayi bafowethu hayi usiko isiko ufana ukuthi nikuhlukanise isiko impilo yilo mkhuba omuhle wokuqoqa ini isizwe usiko umkhuba ongakwazi ukushintsheka umkhuba owenziwa yileso sigceme sisodwa noma yileso sizwe noma yilelo gceke lilodwa noma yilowo mndeni noma ileso sibongo umkhuba lo akusikho kwabantu bonke akusikho kwesintu isintu siumoya siyimpilo siyabonga abantwana bethu mkhulu ngicela uqhubeke mkhulu socela abantu baqhubeke basubscribe balike bashare mkhulu ngizwile ukuthi uyatholakala eKapa ngicela ucacise le ndawo otholakala kuyo eKapa eThekwini ngiyazi sowushintshile usatholakala endaweni endala enkulu usatholakala endaweni enye ngizocela uzicacise le ndawo ukhumbuza abantu nangembiza le iPhoenix mkhulu okay bantwana bethonga lena iPhoenix ngike ngachaza ke mayiqala ivideo ungayithola nawe mhlawumbe izokusiza kulesi sigulu obhekene naso somzimba ngoba kahle iyalihlanza negazi uma zibuya nje impendulo kubantu ama report ngayo ungayithola nawe iPhoenix le ufonela mina uyithola amen akwesikhulumeke ngeindawo lapho engitholakala khona eKapa sengiyatholakala eMitchells Plain eNew Woodlands eKapa sengiyatholakala eMitchells Plain eNew Woodlands angazi noma niyayazi eMitchells Plain eNew Woodlands ngiyatholakala eThekwini sengitholakala kwaBest eMini Market ngakwagesi bayazi abantu baseThekwini sengitholakala kwaBest eGoli ngisatholakala khona eZolamndeni eSoweto tholakala khona eZolamndeni siyabonga ke abantwana bethonga engathi ngaqhubeka njalo ni subscribe yodlulisele lemiyalezo ukuze nabanye balithole usizo niqhubeke njalo ni comment nenze yonke into ukuze le channel iqhubeke njalo iniphakele ulwazi nikwazi ukuphila abantwana bethonga ngithi asibonge kakhulu ke sibonge kubo bonke abantu abakhomentayo nabalikeayo nabasubscriber nabasherayo amen siyabonga kusile sompaka kwase ngalele kusile sompaka
kusile sompaka kwasa ngingale